Siphinde futhi sibingelele kuba abukeli be-Transformation Live. Siyacela ukuthi uqhubeke ulike before ubuke i-video le. Kunabantu abaningi umuntu abamfonelayo njalo uba sekube nesigameko sokuthi mhlambe lo muntu lo aboshelwe noma kugwetshwe isihlobo noma isithandwa sakhe or ubhuti wakhe or umuntu wasemndenini. Kunento ke thina abantu esiyenzayo engifisa ukuthi ngiqwashise kakhulu abantu ngayo. But kunormal ukuyenza kodwa kunento la khona abantu uthola ukuthi khona umuntu wakuba usegwetshiwe ebese betatazela beqale phansi bekhuluma indaba ukuthi bafuna ukwenza ukuqala phansi icala bafuna iappeal abanye baze enyangeni. Angazi ukuthi singabantu suke siyenzelani leyo nto. Angithi umuntu ufike enza icala ufike enza icala umuntu kulonyaka mhlambe lihlehla icala for the next 2 years. After lapho bese liyamgweba. Uma ke selimgwebile uzothola abantu abaningi masi ingane yabo isigwetshiwe noma ubaba wabo noma ubhuti wabo sebezoqala ke besukumela ukuthi ubhuti wabo usegwetshiwe. Abanye begijime beyenyangeni ifika inyanga ifuna u10,000 ifuna u20,000 ithi izomkhipha. Abanye begijime beyothatha ummeli bethi bacela ummeli abenzele appeal abahlaba u80,000 ummeli ayifile appeal iye enkantolo ifika ifeyile or kwesinye isikhathi ummeli afuna u20,000 ayifile appeal ebese mase kushaya i-court date ukuthi ayo attend ummeli icala bese efuna u40 noma u50,000 thola abantu abasenawo. Lo 20,000 usufana nosuculile. Ngicela ukukhuza abantu kuleyo nto. Ngibakhuza nathi sedlula khona lapha. Lento ukuthi umuntu mesegwetshiwe bese ucabanga ukuthi kukhona into ozoyenza ukuze aphume manje. Ngeke ngakhuluma last time ngikhuluma ngokuthi umuntu mesanda kugwetshwa nje mufika nje ejele uvele uyibone sengathi wena uyaphuma nje kusasa phambi kwakusasa uyaphuma. Mawusanda kugwetshwa uvele uyibone kanjalo. So ke nala ngaphandle abantu makukhona umuntu osegwetshiwe, please umuntu usuke segwetshiwe ingane zakwethu ngeke kushintshe. Umuntu usuke segwetshiwe asiyeke lento yokumosha imadlana esuke incane ivele ikhona. Umuntu mesegwetshiwe sigijime kunele ngagwetshwa umuntu uzugijima enyangeni wena. Yes, abanye kuyabasiza kodwa kufanele ubheke ukuthi angazi ungelulekeka kanjani, ubheke ukuthi icala beli kanjani. Abantu banele bezwa kuthiwa kune appeal khona into ekuthiwa iappeal bevela abantu umuntu esegwetshiwe begijime beyenyangeni abanye begijime beye kubameli bemosha imali iziphele ukuthi after 4 years 5 years bebona ukuthi hayi lo muntu uboshiwe beze bekhohlwe ukuthi umuntu uboshiwe bemthathe nje bemtreat njengomuntu uboshiwe bemukele nabo ukuthi cha ingane yethu iboshiwe. Kodwa sebemosha eningi imali la. Ngiyayikhuza leyo nto sengathi singangayenza. Uyazi ukuthi encome ngifika ngo2010 ngifika nje encome kunesinye isiboshwa kodwa angisificanga ngafika nje kuyindaba exoxwayo ejele lasencome kokuyindaba exoxwayo nje sasihambile leso siboshwa. Sathi masifika khona esinye isiboshwa sathi masifika kanti kubo kunemali sadlala esinye isiboshwa sathi hayi ngizokwenzela iappeal mina khona ummeli engizoxhumana naye wena licala likugwebile bengingafanele likugwebe. Abaki angithi iboshwa ziyaxoxa phela. Uyasiza isiboshwa masixoxa ukuthi lesi kubo ku right kubo ku rich lo hayi kubo kuyabheda. Abanye bayasho ukuthi hayi ekhaya kuyabheda mina bengisupport. So lesiboshwa esasifika sathi masixoxela iziboshwa kwezwakala ukuthi hayi lesi siboshwa ngathi sirish kubo.
sathi lesi siboshwe esinye hayi ngizokwenzela i-appeal kini nje mabe ngafaka u250,000 ukhona ummeli engizokuxhumanisa naye abe akwenzele uzophuma noma kanjani. Sathi uzophuma noma kanjani. Bawukhipha imali umndeni wakubo lesi siboshwa bawukhipha 250,000 ngani bagcina bakhiphe 220 yini. Bayikhipha imali yini ilokhu kutatazela umuntu uma ekade kusanda kugwetshwa. Akutatazelwe umuntu engakagwetshwa. Uma kunemizamo eningayizama, uma kukhona umfowenu oboshiwe necala ohamba enkantolo kuyimanje ayicala lakhe selima phethelweni noma kuse kodwa imizamo enizamayo mhlambe imithi nenyanga nabameli na izameli manje mase gwetshiwe nazi nje nimukele ukuthi usegwetshiwe siyeke ukumosha imali inganza kwethu umuntu esegwetshiwe. Ziningi imali ezimoshwa lapho engenasidingo, ziningi imali ezimoshwa ezingenasidingo. Ngiya understand ukuthi umuntu mayesosezini lokucabanga kugcine kungasekho ezingeni lokucabanga okunormal. Ngeke niboshele umfowenu enimthandayo owondlawo la ekhaya mhlawumbe uyena obheka ikhaya ibreadwinner bese kuthuleka nje mayesegwetshiwe. Ngiyakwazi lokho kodwa imizamo asiyenze before umuntu aboshwe. Yabo nje ngeke ngafonelwa ngomunye usisi inkosi yami ethi ufuna ummeli ubhuti wakho usegwetshiwe. Baningi in fact baningi nje abantu abahlala besifonela kodwa kulokukalo sisi ubhuti wakhe uthi usegwetshiwe wala eRichards Bay. Ubhuti wakhe ugwetshiwe kuleli viki esisuka kulona. Ugwetshiwe ubhuti wakhe leli viki esisuka kulona. Uyafona usisi uthi bafuna ummeli bengakhokha noma imalini. Bafuna ummeli, bafuna inyanga. Uyababona labantu ukuthi ummeli bebem-afforda ngoba ukhuluma ngendaba ukuthi bengamkhokha ngisho noma malini. Ummeli mayithi uzobenzela i-appeal. Ukube labo sisi bebe mhlambe leli ivangeli besilishumayelile balibona before ubhuti wabagwetshwa mhlambe bebezokwazi ukuthi begcine bengasangeni kulolu giba sebengene kulona. Ubhuti wabo bekufanele bemtholela ummeli nenyanga uma bekholele ukutheni ikhona inyanga engakwenza ecaleni. Umtholele nomuthi use-early engakagwetshwa. Ugwetshiwe umuntu manje sebesukuma manje. Ngiyayikhuza leyo nto. Isimoshile nifike niboshelwe ingane nigcine nizophundleka manje imali leyo kufanele ngabe njoba ingane siboshiwe nje igcine idingo la ekhaya ezinye engahle zenzeke. So please ngiyacela ukuthi bakhona imizamo ufuna ukuyenzela umuntu wakini osahamba icala ungalindi azagwetshwe. Yebo khona okwenziwayo umuntu mayesegwetshiwe abanye bephume. Ngakhuluma ngensizwa yakwaNdwandwe eyagwetshwa umkayo wagijima wayenyangeni wangaphela u7 days yaphuma ngebail pending appeal. Kodwa ke noma labuye la igweba lelo cala ngenxa ukuthi inyanga yashona kodwa ukhona okwenzeka baphuma abanye abantu kodwa sengathi ungaqala uthola ukuthi ube nomuntu ozokululeka ukuthi icala njoba likanjena nje lo muntu ngeke ephume ecaleni. Yekani ukutataziswa i-appeal iyekeni. Sengathi ngaqala nithola ukululeka lapho ningaze nimoshe imali yokugcina kanti mhlambe abanye babetatazeliswe bemosha eningi imali umuntu egwetshwa 5 years bemosha imali eningi bethi bafuna i-appeal ayithatha ummeli imali umbeli abiza 20,000 kuzothi base kufika usuku angithi abantu abaningi phela abanye uthola ukuthi bakhuluma indaba ye-appeal nje ngomuntu ogwetshwe u30 years bano 10,000 bese bebona ukuthi hayi ummeli singamkhokhela u10,000 awulutho kummeli, 20,000 awulutho kummeli, 50,000 awulutho. Ummeli usufike efuna u20, omunye afike efuna u25 ethi nje ngizonifayilela i-appeal uma sengiye enkantolo 80,000, uma sengiye enkantolo 80,000 okusuke ngingasho futhi ukuthi guaranteed maye enkantolo ummeli uzobuya nayo ubhuti wakho. Cha kusuke ngingakusho lokho. So bengithi angidlule kuleyo nto le ngoba ibaluleke kakhulu. Thank you.